Ngivusele bathandekayo badali bethu enkosini ithi umndeni okaMasilela egameni lenkosi nefamily yawo. Ngivusele inceku nabo make mkhokheli abakhona endlini yaNkulunkulu, ikomiti bogogo siyabavusela, labasha siyabavusela, i-praise team egameni likaJesu. Ngivuselele mkami make Mkhwanazi lafakuthe nefamily yami egameni likaJesu. Haleluya. Ngiyamthanda ke bazalwane uNkulunkulu, ngiyamthanda lo ngumdali welizulu nomhlaba, ngiyamthanda ngenhliziyo yami yonke. Ngikholiwe livi lelashunyayelwa, ngakholwa indvodzana ukuthi itele emhlabeni utawusindisa impilo yami. Ngiphila bazalwane ngime phambi kwenu sengiyimbongolo ethuliwe egameni lenkosi. Emadvodzana aKish ake ahamba afuna timbongolo betilahlekile. Nakafika umbonisi, afika athi umbonisi timbongolo setitholakele. Abesho bona bekulahleke bona bakulahlekile nakubathandekayo. Ngemusa waNkulunkulu wamlocate wamfumana ngase ngiyatholakala seniya-asharisha to the company of prophets lakhona kuthiwa wabonakala Sawula saprofetha, kwase sekuyamangalisa kwathiwa hawu nendodana yakhe nayo seyaprofetha. Why? It is because ungakwenta konke lokuyintsando yaNkulunkulu nosawutholiwe nguSimakadze. For the fact ukuthi uNkulunkulu sokutholile sekuthi unokukhona kuwena, you no longer have boundaries. Ingakho-ke livi laNkulunkulu likhuluma nale ndoda, iyabonakala le ndoda ifuna iyawuqala lidolobha iJerusalema ngokuthi imali kanganani. Umuntu lo short sighted, umuntu longakatholwa ufuna kusebenza ngetinombolo talamhlabeni, ufuna kuyathi ukuthi iJerusalema inganani kubantu bayo. Uthatha inzamo ufuna kwayikhala. Lithi livi laNkulunkulu, uNkulunkulu wathumela ingilosi yafika yathi hamba utshela leyo ndoda ngokuthi iJerusalema ayinawo ithi ngasho naleti bonza udaba yini uNkulunkulu udaba lubonza lwayo. Mina nangabe uNkulunkulu olubonza leJerusalema, mina nangabe iJerusalema yanza because siyazi ukuthi sikhona uNkulunkulu uhamba hamba, uNkulunkulu uguquguquka, uNkulunkulu lokhona ikutonke. Mina nangabe uNkulunkulu atayisibekela iJerusalema ayakhe umncele lotaba maybe ku-3000 feet, naseJerusalema akhula, he can also expand to 3000 to 7000 feet because uNkulunkulu akahlulwa lutho. Glory to the Son of Man. Oh, hallelujah. Ngijabula kakhulu bathandekayo ukuthi ngiphile leti khathi leti la khona kubonakala kuphithikela kwengqondo, la khona kubonakala kuntengantenga kweminotho, la khona imisebenzi ingatholakali, la khona kusikhathi kuthola imisebenzi, la khona kusikhathi kuhlala komalekhikhini, la khona kusikhathi kuthandaza, la khona kusikhathi kufunza livi, la khona kusikhathi kuhlanganyela, la khona tonke into tiyafiphala. Uma ubuka ngemehlo akamoya, emehlo inhlakanipho, uyabona ukuthi tonke into setiyafiphala. Uma usathembe ngethemba ukuthi in the next 5 years, 15 years udabe wene ABC, ingathi bongaba neplan ukuthi uNkulunkulu akakhe iqala impilo yakho ukuthi ufika in the next 5 years ube sokuliphi izinga laNkulunkulu. Jesu uyabuya, Jesu uyabuya, sikhathi sesiphelile. Ikhalenda yasekhaya ezulwini, it is almost done bazalwane, it is almost done. Sibuya khona ngo-COVID, sibuya khona imibuso seyivukele, sibuya khona kuthengiswana kwebadali bathengiswa bantu abantu, sibuya khona bazalwane. Kuningi, kuningi, kuningi. Ikhalenda yasekhaya, it is almost done. Babethekisa kwethu sekuhlala njengaJobe, sithi noma umtimba sowafutha ngamathumba kepha ngawubambelela. In the book of Acts chapter 17 verse 23 sitawufunza bazalwane livi bese sesiyathandaza. La ngifundzela bo sitawukhona kuba ne nesithombe ngalendzaba. Ngiyacela ukuthi Ayithathe from verse 21 agcine ku-verse 26. Thank you, Jesus. Incwadi yemisebenzi ye-apostoli, chapter 17, chapter 17 verse 21 kuya ku-26, bese siyathandaza. Hallelujah. Imisebenzi yabaPostoli chapter 17, sitawuqala kufundza ku-verse 21. Kufundzeka kanjena. Phela tonkhe takhamiti netihambi tase-Athene tatichitsa sonkhe sikhatsi sato ekukhulumeni nasekulaleleni nome ngabe yini lensha. Pawula wema enhlanganweni yase-Areopagasi wathi, "Bantfu base-Athene, ngiyanibona ukuthi niyakholwa impela. Ngobe ngitsite ngisahambahamba kuleli dolobha lenu ngibuka letindzawo lenikhontela kuto, ngakhandza lelilathi lelibhalwe kutsi kuNkulunkulu longatiwa. Ngakho-ke loko lenikukhonta ningakwati, ngiko-ke loku lenikushumayela kini. Lo Nkulunkulu lowenta yonke indalo yemkhatsi nguNkulunkulu welizulu nemhlaba. Akahlali emathempelini lakhiwe ngetandla tebantfu, futsi akadzingi nalutfo lolungumsebenti webantfu labangamnika lona, ngobe yena nguye loniketa imphilo nekuphefumula nako konkhe kubantfu bonkhe. Wenta tonkhe tive ngamuntfu munye kutsi tihlale ebusweni bonkhe bemhlaba. Wemisa tikhatsi tekuphakama netekwehla kwato kanye nemikhawulo lapho kufanele tigcine khona." Sibongele make livi laNkulunkulu. Thembekile Babe namhla kusihlwa egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Akekho Babe lonjengawe nalongalinganiswa nawe. Siyabonga Babe wethu lonemusa kangaka ukuthi usigcinile. Yes, Lord. Babe ekudzeni belusuku sethwele Babe emakhaya lahlukahlukene. Seta Babe kulena ndzawo ngegama likaJesu Kristu. Babe sicela ukuva livi lakho. Livi lakho likuphila, livi lakho lingemandla. Livi lakho lingemadvodza lasicondzisako endleleni yekukholwa. Yes, Lord. Babe wethu lonemusa kangaka liseta kwabiwa mninimandla wonke. Baba lifike Nkulunkulu wethu longcwele liwente umsebenzi. Shinto Babe vini lakho ukuthi alehli yabayaba futhi alijiki yabayaba ngegama likaJesu. Baba umsebenzi lelihlela kutowenta Baba liwufeze kumunye nangamunye ngegama likaJesu. Baba likhulumisane netimpilo tetfu, alisiyale, alisakhe Baba, lisicondzise, alisephute mninimandla wonke egameni likaJesu. Babe livi lakho likuphila. Oh, yes. Babe ave kuphila tholakala kuwe wethembekile. name. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, sibekela Baba umgcotshwa wakho asalaba ngegama likaJesu. Hambele mninimandla wonke, khulume Babe loko lokuyinhlitiyo yakho, khulume Babe loko lomphathise wona namhla kusihlwa. Siyanemukela Babe ngekukholwa nangekwethemba egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen and amen. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Ngithathele naya. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Praise the Lord. Oh, hallelujah. Sitawukhulumela phasi kwesihloko sethu bazalwane ukuthi uNkulunkulu longatiwa, noma ke sithi yenta lo nkulunkulu longatiwa ateke. Yenta uNkulunkulu longatiwa ateke. Praise the living God. Bothishela bangasifaka ngesingisi lesihloko uma bafuna: Make the unknown God to be known. Yena lo nkulunkulu longatiwa ateke egameni lenkosi. La sifundza khona ke bazalwane, sifundza incwadi ye-Apostle Paula egameni lenkosi, ekhuluma nge-Apostle Paula. Praise the Lord. La khona uMpostoli Paula asenzaweni yase-Athene. Uma ase-Athene, bathandekayo, livi laNkulunkulu lithi Wafika wahlala kuleyo ndzawo, nakahlala kule ndzawo kwakunebapristi khona lapho esinagogweni, kunalo lonke hlobo lwebantfu kulelo sinagogo. LiBhayibheli lithi abekhuluma ngetindzaba taNkulunkulu, aphikisana nabo ngekwelivi laNkulunkulu. Noma ke sithi ke kuze ngifakaleke kahle, sithi abefundzisana nabo ngelivi laNkulunkulu. Gama lenkosi yethu Jesu Kristu malibongwe. La sifunza khona ke bathandekayo, sikhandla ngokuthi lesive lesi sase-Athene sive lebekade besikuthakasela kakhulu okokuthi etimpeni tonke longazi ukuthi kutifundziso letinsha letiqhamuka ngebuNkulunkulu. Lithi lelivi lesive lesi sasimthathela kakhulu ukuva nekukulalela egameni lenkosi. La sikhandza lokuthi isive lesi at the very same time sive lesinako lokuthi sinabo nathi nalabo uNkulunkulu bethu lesibatisako egameni lenkosi. Lithi ke iBhayibheli emlando noma kube ufunda into details ngale esive sase-Athens, ukhandza lokuthi sisive lebekade besinabo uNkulunkulu lebekade bebabalishumi nakubili, 12 bala 12 wabonkulunkulu khona lapho. uNkulunkulu uvela naNkulunkulu kuthiwa uNkulunkulu longadiwa egameni lenkosi. Sikhandza lokho ukuthi bathandekayo kulesive lesi sisebumnyameni, sise engxakini yekuthenini ingathi la ekhathi enhlitshweni yaso siyeva lokuthi kunesikhala sanaNkulunkulu lokumele a-describe noma kumbe a-unfoldwe noma kumbe a-revealwe etimpilweni tethu ukuze sisabe sesesiyaneliseka, funa sitikhandze sesingasabadzingi labo nkulunkulwana bethu lesinabo amanga bonkulunkulu. Ngenxa yesikhathi bekunabonkulunkulu besibhakabhaka, bonkulunkulu betulu, benkulunkulu be-fertility, bonkulunkulu bani bani. Praise the living God. Lithi lelivi laNkulunkulu, umpostoli Paul abehamba kula masinagoge akhe, akafika bekafika phansi kuleli altar. Leli altar belilankulunkulu lebekade anikwe igama ngokuthi lo nkulunkulu lokaleli altar le unkulunkulu wami. And at the very same time ahamba uPostoli Paul alibuka lelive noma lendzawo noma lesigodi sase-Athene. Lithi live laNkulunkulu wase uyafika kulesi kulelinye isinagoge. Nakafika wafike wakhandza ukuthi kuleli altar la beke khona kuthiwa lonke uNkulunkulu lomuntu. Ufunake ungalahleki ekutheni lesive lesithi iBhayibheli sasikholwa kakhulu. Ekukholeni kwaso kakhulu sasimisled ekutheni sasingakho ukuthi umuphi uNkulunkulu lefanele babuke yena yedwana, but because of le leshisekelo yekukholwa, yekukholelwa ekutheni there should be a God ruling my life, but ikhandla sebazi baba nabo uNkulunkulu labaningi laba unnecessary. IBhayibheli lithi-ke umpostoli Paul waqale washumayela kuma-open squares kule ndawo yase-Athene. Kwaba khona abantu labangazi ukuthi le nto abayifuni ukuthi inganza, but lesive because lithi leli laNkulunkulu sive lesike kade besithakasela kuva lokusha lokufundiswayo. Lithi-ke iBhayibheli bamcela bathi, mpostoli Paul, suka open square awuhambe nathi sotositshela kahle ngala indzaba nayo loyikhuluma, because livi laNkulunkulu, lithi umpostoli Paul lubekade akhuluma kusha kubo, abekhuluma ngekufa nangekuvuka kwenkosi. Kwaba into lensha lebeyidinga ukuthi bayive because bebangayi-understand, bangayiqondi. So in preaching noma kumbe ngama-sermons apostle Paul abe based on the resurrection of Jesus the Christ. So kwaba khona indiwana lemthathako yathi awubuye utasishumayela, sifuna kuyiva loyisho. Kwaba ithuba ke ngemphostoli Paul ngokuthi because of abesolo bahamba hamba kulamasinagoge akuleyo ndzawo, kwaba lithuba lakhe lokuthi ungihluphile na uNkulunkulu bekumkhanzile esinagogeni ngisahamba, bekumkhanze ukuthi yena nimnike igama ukuthi is the unknown God. Silibonile litulwanisa. Sibonile basinika impeleko. Sibonile at the very same time kuthiwa benaNkulunkulu wetembi. Simbonile asilwela. So uMpostoli Paulo wabita ukuthi abe nenhlakanipho asebenzise naku lebakufela bathi abakwati. Naku lebakubekile emasinagogweni abo bathi abakwati enompostoli Paul akaqhamuki nako ufuna kushumayela aphephetheleze tuba nako lokusemasinagogweni abo aku-unfold akurivile to their eyes and to their heart bakholwe ngikho. So sami sithi yena lo Nkulunkulu ongathiwa ateke. So umpostoli Paul lapha So yaqala bayikhuluma leza bayikhuluma leza bayikhuluma leza. Le ngifuna ukuthi sikubambe bathandekayo. Lokuyinhliziyo yaleli laNkulunkulu. Nathi njengenkosi sibazalwane. Sibazalwane simkhonda uNkulunkulu but asimati. Many of us claim that we know God, but we do not know God. Many of us believe that we know God, but imisebenzi yethu ayisho ukuthi siyamathi uNkulunkulu. So the question is, how do I become to know God? Ngifika njani ekumatini lo Nkulunkulu longathiwa? Is it by miracles? Lokuthi sekubonakala ngokuthi ngemimangaliso signs and wonders sekukhathi ke abantu sebangasho bathi babe makhabula is in a relationship with the God of the universe. Ngasibona ngani? Ngasibona ngengcebo yokuthi wena naNkulunkulu seniyadana na. What is it lesibona ngayo lokuthi ungenwe lo mzalwane lo ungenwe live laNkulunkulu une intimacy nababeNkulunkulu they are in relationship. What is it that you can see a believer or signs in a believer? Most cases whereby lakhona kubonakala simo kufika simo emzalwaneni ngilapho lapha sekuvela lokho ukuthi akade asakaza uSathane naNkulunkulu emzalwaneni akazange asathane naNkulunkulu. A very short example yaJobe. Jobe uNkulunkulu uhamba naye uba wakha ubudlelwane naNkulunkulu. Nakabakha ubudlelwane ubakha lobudlelwane noma angikoni but uyahamba athathe silwane ayakwenda umhlatshelo umhlatshelo or else ingadi ingadi isivumelwano uyahamba wakha sivumelwano day in day out akhela impilo yakhe akhela ngisho nabantu abakhe Asabeka ngokugcwele Jobe abakha building the relationship with God. Kwafika sikhathi la khona uNkulunkulu naSathane badlala igame ngaJobe asemhlabeni. La khona sifunza noma sibona ekuthenini yini naku le kukhuluma ngokuthi we have to know our God whom we are serving into details. And we have to have the strong relationship with the God that we are serving. Abasikuti namadimoni njengamadodana kaSikelo athi Pawula siyamatha, Jesu siyamatha, pho mina ngibobani? Let not the enemy ask a believer that question. Kuyinhlamba lokho emtimbeni waKristu ukuthi ungabudwa nali hebe ngokuthi uyazi bemade ukuthi manje mazibuko uyakholwa. Hey. Ngimangele ukuva uthandaza kahle lapha nakutshela head ukuthi vala umthandazo vala ngimthandazo lomhlangano. Ngivile ukuthi Ingathi lento uyitayela bengingazi ukuthi uyakholwa. It shouldn't be like that. Once we have the strong relationship with God and once God is known in our hearts, lento ithatha ibonakale yona. Bayasikhomba siqhamuka bathi naba laba babhekisa umhlabathi phansi. Bayasikhomba sotha ngemlilo nje maphetho bathi ngomunye lo. Lo behamba naye. Glory to God. Livi laNkulunkulu lithi Pawula ufuna ngalo uNkulunkulu ongathi but I want to come to the church, pastor. Kule timpilo lethu siphila khona before today. Ngithi asikuboni ukuthi soyadlala naNkulunkulu, you have this strong relation ngemimangaliso nangani ngani, but last akubona khona ukuthi you are even ready to die for God. Singakubona ezinhluphekweni, singakubona elimeni, ngingasakubona khona ukuthi mo lokhu mzalelula akasifoji umakoti walomyeni lomoya omasinyane. Glory to God. Timo uthola ukuthi-ke bazalwane tiyasisusa, uma tisusa sitikhanza sesimphika uNkulunkulu. Bathandeka, nangabe sithi kulo Nkulunkulu, uNkulunkulu esimakhile, ngingayifananisa nebantu abathathele babhizinisi, whereby noma ngabe abamthathanga, asithathananga namakempanazi, sikhubatekile, but nasefika simo sokuthi ngiyakhubateka, ngihamba nge-wheelchair, ngihamba ngema-crutches, ngihamba ngani or ezingithinsekaliso, ngiba inhloko tethembiso takhe noma kube lobo buhlelo bakhe lekade anabo akukamele ukuthi bunciphe. Nasiye edolobheni bese umfuqa phambili noma sengiyinhloko, ufuna uqhutshelo kube mdali tudali nanoma sengibona ngalinye izwe. Bazalwaneke, they claim to know God uma kuhamba kahle, beva ngathi uNkulunkulu bayamati cause kuhamba kahle. La ubona khona lokho ukuthi uNkulunkulu abamati, izwe bhayise bahlaselwa ngemathumba empilweni yabo yenkolo, ngila ubona khona their true colors ngokuthi bemephi kahle kahle ngaloNkulunkulu. That is why live laNkulunkulu lithi uma lo mbuso umvukele ningayishintsha wena. Bazalwane bayishintsha wena, hayi because of lo mbuso ukuthi uya intensify, it is because they had there was no relationship with their father. Kwase kusebeyingekho. Haleluya. To know God, bathandekayo, utawumatisa nanoma sekunetimo njengaJobe, usho ukuthi umfati losihula kuNkulunkulu sawubheka lokuhlupheka umagama laka defender uNkulunkulu wakhe ekutheni I know him that my redeemer lives. Ingathi uthi Jobe, for the fact ukuthi ngisamuva phakathi kwabantu usaphila, I won't last here. I won't last because I know ukuthi he lives. Oh hallelujah. Yena uNkulunkulu okade wakadeke. Kwesinye isikhathi bazalwane siyiphile impilo yoba sithi uNkulunkulu siyamati phambi kwabantu abangakhona. Kwathi nakufika timo savakala sikhala leliphimbo linye nalaba ngamati uNkulunkulu. Yes. Base bayabuta bathi bemphose ngatinikela, mphose ngayihamba le ndlela. Uma ngoba behlobe bakhala kanje, uma ngoba bebakhala sakhala kanje, engathi ngikahle lakhona. Why? Because sikhombise ukuthi asimethembe bazalwane. There's a short story that I want to share with you. Kunemkhumbi ugcwele abantu, uyahamba elwandle. Uma uhamba elwandle lomkhumbi kunemntwana, lo mntwana uyise yena ashaya lomkhumbi. Uma lo mkhumbi uqala udibana nemagagasi, bonke abantu batatatela, bazama ukubambelela, bathuthumela ngokwesaba. Into leyamangalisa, lo mfana, lo mntwana lomkhumbi wabonakala engadlala, akhululekile. Uma baphithitela nekusindisa impilo yabo kulo mkhumbi lofuna umcwila masinyane, bayalimamala bathi lo mntwana lodlalako sifa udlala ngomkhumbi, akaboni ngokuthi lo mkhumbi is about to drown and kill us all. Base bambuta bathi, mfana mncane, ubangelwa yini ukuthi sifa wena ube udlala? Wathi mfana, it is because ngubabe lolo shayelako uyati ukuthi kuna uNkulunkulu. Imisono uthi the reason why I am comfortable in this situation, hayi ukuthi angisibona. Ngiyabona emagagasi angena nomkhulu. But lo loshayelako ubabe. Lo mfana is like uclaima i-protection yakhe through i-relationship. Lokuthi ngine-relationship nalo mshayelako. Ngakho-ke angeke avume ukuthi inyawo lwami beluwashelela. If you have the assurance of the relationship with God, angeke wanyakaziswa ukuthi ifridge igicika anyanisi impela. If you have this assurance, this intimacy, uve ukuthi ungenwe, unalobudlelwane beyakhuphuka, you will never be shaken ngokuthi uhletshiwe. You will never be shaken ngokuthi unemsho 5 rand ekhikhini. Konke kuwe. Konke kuwe mthaba injabulo. Uthi ubabe lushela. Ngakho-ke I am not worried because kunento lesiconnecta ukuthi nina bani. Kune-DNA lekubabe nakini lekhona. As ababe lomkhulu uyazi ukuthi my son is in the sonship. Sengabe God ufuna ukuthi simatise ukuthi ukhona mninimandla onke empilweni yethu. Ngakho lokho will never be troubled, will never be shaken because we have this assurance. The reason why the reason why iBhayibheli lithi ingathi singa singaba vigilant to the enemy because it's even uNkulunkulu uphumile uyabhodla upholisa kwebhubesi ufuna loyo. You know why lokuthi abhodle? And it's because angeke akhone ukubamba umzalwane angakamesabisi nokuthi abhodle kwebhubesi wendela ukuthi akukhanze soyisaba akukhanze sovevedela. Bazalwane, ningibona nje ngapha ngibuya okwenye medical check up, ngikhanza ukuthi uthi dokotela mina 16 24. Bazalwane, nje namhla ngeke kube ngibona kokugcina, ngithi angisho ukuthi sengiyeva lihlaba dokotela uthe ngabe kathi ngafuna sengiyaliva senishaya kakhulu. Bazalwane, ingakaphumi inkonzo bengiyacela ukuthi ngibuye ngikutshele amagama ekugcina ngemndeni wami. Umzalwane lokholiwe live laNkulunkulu, umzalwane lolendleleni nababenkulunkulu ufuna anganyakadiswa angathinzeki anikwe ukuthi the ship captain is my father. Yena uNkulunkulu ongadiwa adeke. Ngithe kuleti khathi lakhona mthombeni sifike abantu lebakade bebasathi basathi awungena esindisweni, basiva sikhala ngeliphimbo lelibonakala kungazuthi asibethembe naloNkulunkulu lesukwini, kanti ufuna ukuthi nakufika simo empilweni yemzalwane uhlabela umhlabelo ukuthi all is well with my soul, all is well with my soul. Kuhle phefumulo wami. Bathandekayo, uNkulunkulu kwesinye isikhathi i-relationship lesinayo thina ngaye uyayihlola ngakho. Kunesikhathi lakhona ngisho nasemshadweni, bathandekayo, i-relationship ihlolwa. Nakumndeni wamakakhulu ema-newlyweds asanza kushada tiseta timo lapho khona kutawuhlolwa lokuthi solomane lama-vows mina wena solo nime kuwo yini. Iyahlolwa yonke i-relationship, tiyahlolwa tonke tifungo nathi lowatela lophakamisa tandla uthi Nkosi Jesu, kusuka namuhla ngiyakwemukela, ngena empilweni yami, ngiyehlukana nesitha, ngingehlukana nesitha, ngikhetha konke lokho. Kuyahlolwa in the long way run ngema-challenges nangema-storms afuna kubona ukuthi utawugcine uphika yini, just like Peter waphika wathi yona ntombazana angimathi lo muntu okhuluma ngaye. Why? It is because budlelwane baPeter naJesu bebusana ngasithole istembu kuPentecost, valela asathola istembu lamandla kaMoya Engcwele asashumayela siqu over 3000 ashumayela the bold heart. Why? Because kade sathole imandla kaMoya Engcwele. Elinye isikhathi, bathandekayo, uNkulunkulu usuke angakasilahli njengaJobe, usuke angakasiyekeleli. Ingathi le mithandazo besingayiyekela kuyithandaza yeyokuthi Nkosi njengoba ubona simo emndenini wami, njengoba ubona simo empilweni yami, ungiyekelelelani, ungibukelelelani. Akazange uNkulunkulu azalwane azange asiyekelele. Livi lakhe lithi sisethenzeni lesandla sakhe. Livi lakhe lithi siyinhlamvu yeliso lakhe. Livi lakhe lithi thina siyitimvu yedlelo lakhe. Akazange uNkulunkulu asake asiyekelele. Uma utawuba setimeni ube setimeni ubona ifuna ukuthi akusuwe yini lolophumile enzandweni yaSimakadze. Cause uNkulunkulu lithi livi lakhe ufisa ukuthi bonke abantu ingathi bambe baba sinziswa bafinyelele engadini yeqiniso. Ayikho le mthandazo ukuthi uNkulunkulu umbukelele na kude uNkulunkulu akhe wakubukelela. Inkinga yethu asifuni kuba tested in our relationship. Asifuni ukuthi sithestwe kule ndlela lethu naNkulunkulu. You know what I mean? Uma utaba nale assurance yokuthi wathungembela naNkulunkulu, utaba njengalendodana yelahleko Luka 15 nakhona yake yake yaba twisted in mind. Yahamba evindini ukuthi nelifa layo. But kwaba khona into la ikhuluma, la khephethelezela ephukayo wathi ekhaya lababe kuletisebenzi letidla tindzimade tize titibekele eceleni uthi kepha mina ngingumntwana wakhona nako ngilapha ngidla imijulo enkulu. Uyabona ukuthi ukhephetheleza kuphi? Ukhephethelezela ekuthenini yena akasiso sisebenzi, ungumntwana wakhona. Basaba ngiyiko lokho lesawukhona kugraspa tilo lapho umbuso waNkulunkulu ngale assurance lokuthi I am the son of the most high God. No matter what kind of situation may be may come, I am still the son of the most high God. Njengelisuku noma kufika timo liya liba flexible liba to the situation, but impathe lakho atisuki lapho likhona khona. Tidingeka ibese kuye lihlume lichaza uNkulunkulu longathiwa. Umpostoli Paul uyamvela uyamembula ngifuna sawuthandaza nabamfisha kunetikhathi lakhona bathandekayo sifikelwe ekuthenini sicabanga ukuthi uNkulunkulu siyatana naye ngengxoxo esiphethe. Let me tell you this, uNkulunkulu angakunika inqubekela phambili ningatani naye, angakunika uNkulunkulu nemimangaliso ningatani naye. Ungakhona ukusebenza ebandleni kungatani naNkulunkulu, kuyasebenzeka futhi kugcine sekudayeka wena umsebenzi wasebandleni ningatani naNkulunkulu. Nalivi ukuthi Jesu bayamfika bathi kimi, Nkosi, Nkosi, sivulele. Uthi ngiyawuthi ngiqinisile bede balokhu anginathi. Bathi wait a minute, maybe usohle I am that pastor or that prophet or that bishop or that apostle. Ngimphela lo ngathi ahola that 5000 seater auditorium. How come can you say you don't know me? Nami ngithi ke bathandekayo, budlelwane bethu nababenkulunkulu asibugeji ngetinto letimaterial, asibugeji asibugeji lobudlelwane ngetinto ngemisebenzi yemandla, but budlelwane bethu naNkulunkulu ufuna ukuthi badeke etimpilweni tethu. ANkulunkulu ongatiwa atiswe ukuthi we need to proclaim our God, we need to confess our God, we need to reveal our God, we need to manifest our God. Kwesinye isikhathi uNkulunkulu utawufuna ukuthi manifesta ngendlela thina lengasifefe, but ufuna siqhubeke sithi we want you God to be known. Umpostoli Paul noma ngabe kule open square wabanayo i-opposition, but akumendanga ukuthi sale athi ngiyawuhamba la Athens because in the opposition kona ngihamba nginebuhlungu ngikhanze kune-alternatives unknown God, but waba nalezi waqhubeka waba eager to teach up until waze wathola intunja ngokuthi athi ngihambile la. Endaweni yase-Eden emasinagogweni enu ngikhandza ukuthi ninaNkulunkulu ongatiwa ngite ngaye lo Nkulunkulu wase uyamembula. Labanye bathi bamakholwa bayathanda uNkulunkulu bantu labangazange bete ngekumbulelwa the unknown God beta ngenkosi yami beta bambulelwe imimangaliso. Many of us claim that we know God. The unknown God was revealed to us. But liqiniso lihle linye ekuthenini uyatata ukuthi wangena njani kulo mbuso. Uyatata ukuthi wangena njani. Njengoba incwadi yaJuda ithi labanye bangene ngekunyelela kulo mbuso. Labanye bangenile ngekunyelela belifa yebo iBhayibheli kathi nakuba Jesu athi mina ngilisango letimvu lo ngakangeni ngelisango ufohlile ulisela ayangena emasela avule emasonto ayangena emasela avule emasonto aprofethe athandazele abantu baphile but labo bantu labo bede i-relationship naloNkulunkulu ongadiwa Banabo nkulunkulwana babo njengesizwe sase-Adeni. Umoya wami ube phashile la kufika kulesimo lesi sekuthenini sihambe sabeka abantu baba role models ethu ngemisebenzi basala le misebenzi eyenzakala kuNkosi hayi ukuthi sithi ayingenteki hayi ukuthi sithi ayingenteki those are the fruits of the relationship with the believer and the father Sethithelo lelikhomba lokuthi babenzisa is truly in relationship with God. Oh hallelujah. Budlelwane bazalwane buyinto na noma ngabe kuthele sekuthiwa sekufike esigabeni ngake sengakhona ngisho nekukhokha livi okusho ukuthi nawo usesimeni lesibucayi but budlelwane because oh my God asekhona abantu abashadile maybe lento iyenteka nakubo ayisenteka kimi kuphela ngivuke ekhaya mina ekhaya kube ngamalanga umkami ngihlala naye but alishoni ilanga ngingakamkhumbuli ngingakamshayeli just to say hi unjani le relationship lenginayo ngaye nanoma ngabe akhashane but iyamkhumbuta yona yona iyatikhulumela yona yona inayo i-time frame yako ukuthi uyaphinda lo sengihambe nesikhathi esingaka ngekho lokhu sekunesikhathi esingaka sengifikela sekunemuntu engabe sengimtshela ukuthi maye umuhle ntolo mayisandaba ngiyakuthanda that is a relationship it will always remind you of somebody you are in relationship with noma ngabe ukhashane kuphi kwesinye isikhathi khona abantu abashadile kwesinye isikhathi uma ngabe kuthiwa uhambile uyokhoza into ethile emalangeni amaningi ushaye uze uthi uyathi angisakhoni ngisho ukulala ngikhumbule wena uba nje nawe That is the relationship uNkulunkulu bekade beyimsusa ezulwini ehle ehlele engatheni yase-Edeni lithi livi laNkulunkulu ekupholeni kwelanga abebonakala ahamba okabaya atofuna kuhlala nomuntu why because God was in relationship with man ngiko livi laNkulunkulu lithi God is still looking someone to partner with. It's like God is still looking someone to have a relationship with. So uNkulunkulu unesikhala sekuba nebudlelwane nemuntu osemhlabeni but umuntu is nowhere to be found. Uwaphethe amabhayibheli, uyiphethe i-microphone, uyayikhokha ishubu, uyanikela, uyahlabelela. He or she claimed that I know the Lord, I am in relationship with the Father. But the Lord is still looking for your life. Usekhathele How painful is that? Kokuthi emazulu solwana yakufuna usekhathele yakho. Bathandekayo, leli altar lebekade belibekwe loNkulunkulu lekade kuthiwa bekangathiwa bebasekhathi ethempelini meaning kule thempeli bebabhuza bakhona haleluya bakhona but bakhona uNkulunkulu abangamandla how painful is that how painful is that to claim ukuthi ayinyamandla Realize ngakathandazi. I am also involved, Lord. Ngiside ngomoya wakho. Awulwele lolu hlolo phakathi kwami sibambisene. Ngokuthi sisatana yini? Bathandekayo. The very same crowd. Oh Jesu. Besihamba na Jesu lesiqubu sihamba naye, sihamba naye, sihamba naye. Emisebenzi eminingi phambi kwaso. Samkholwa ngaleyo misebenzi. Uyingode umzalwane lokholwe nguSimakade ngemisebenzi. Uma bede umgogodla asithi kuwrong. But uyingode ngoba akabi nemgogodla nasefika kibo akakhoni uma abe athi zika ekuthenini mina ngiyathi ukuthi ngangena ngingenwe live laNkulunkulu. But ubese sosikhuthilaza le mamaza ukuthi njoyitolo moskwathiwa siyakhuluma. Nyalo sesishayela njoyitolo kwathiwa siyashaya sesikhulumela. Why lo mzali uhamba ngemangaliso uNkulunkulu umgeja ukuthi usasena because of miracles. Sometimes miracles will run out. Uyingodi umzali lo tawungena esindisweni ngemangaliso. Ngokuthi ngilaleli bandla because umfundisi wakhona uyathandazelana ukudlidlide ebandleni. That is why I am fellowshipping in this church. Lo mzali loyo angathanda kulo. Usangatiswa lo nkulunkulu ongathiwa. Lo ngabona ngemehlo enyama. Libona ngemehlo enhliziyo. When you were introduced by signs and wonders in the kingdom of God, you need to go back again and wrestle with God until God changes your name. Until God registers you in the book of life. Praise to be God ukuthi you've been fellowshipping in the church for the past 4 years. Siyabonga ukuthi usolugcinekile. But lokushodako igama lakho belifuna ukuthi ngabe lelibhala encwadini yempilo. Labanye bangenile kulombuso kaNkulunkulu bangena bafuna ukuyoshada. Labanye bangenile umbuso kaNkulunkulu bangena kufuna ema-promotion emsebenzini. Labanye bangenile bangenela kufuna ingcebo ema-breakthroughs kulo mbuso kaNkulunkulu. Ngemasela ngemaphangi dinjana letifuna kobe basikwa sebantwana. That is why nasefika nasekukhuluma uNkulunkulu ku-operate uNkulunkulu bayalahleka bona. Why? Because bangemafezandlebe kulo mbuso. They were never registered in the book of life. Akabati uNkulunkulu. Bayadabula bafika mthombo nasekusebenza uNkulunkulu kuphuma iprofetho kwentela yonke into kwehla ifu bafika mthombo bamangala. Why? Because abayazi lento abazange bashintshwe igama labo. The minute your name is changed, even you start to perceive God differently. Because nyalo sohamba you are guided by the influence of the name because ligama line influence behind. Alidi lodwana ligama lida the packet of influence thile. Israel, my chosen nation. Oh, oh. Yena uNkulunkulu ongathiwa atheke ngempilo yakho. Yena uNkulunkulu ongathiwa atheke ngempilo yakho. It is high time lapho labathandekayo uNkulunkulu ufuna ukuthi sibe available for him to use us to draw many in the kingdom of God. Sesikhathi bazalwane, but you are nowhere to be found. Sikhala njengalaba believe. But tonight sibona ukuthi uNkulunkulu usinikile lamathuba ekuthi ilanga lelitintsha njengoba sibathe amen. Kwathi manje kwase wambulwa lo Nkulunkulu lowadiwa. Umkhona uNkulunkulu ungamati lo Nkulunkulu ongadiwa utandikhatha unemathemba akho babethilisa. Sithi sithandaza sithandaza evini lakhe sithandaza ethembiso lakhe ukhulumile Nkosi wathi ngemivimba yakho thina siyaphiliswa ukhulumile Nkosi ngokuthi ngelibito lakho Nkosi konke esiyakucela kuwe siyawunikwa kona. Sithandaza sinawe, but uma ufikelwa singugulelwa umntwana, ugulelwa umntwana, ugulelwa umnyeni wakho, ugulelwa abantwana, ubonakale sowuphuma ebusuku soya kulabo nkulunkulu abalishumi nakubili base-Athene, uyabatshela ukuthi nisithe ningasho ngilikholwa laseShalom. Sembaxele seyizemithathu iminyaka bazalwane lekhona nabo solo uyimbeleko kuPutin. Ngivile ukuthi la ngamhlebe lingalukhona uNkulunkulu wembeleko sende khona nisite ningayithi futhi lowo mzane loyo uzufika kamhlaba uyalingana akabuyi kuma-senses. It is because ula esontweni with no relationship with the Father. Bazalwane, i-relationship with this unknown God itakwena i-relationship athandekayo inetithako ekuthenini awudisappoint le ngisemhlelweni naye, awujabulisi le ngithathana naye, awumhlubeki le in a relationship naye. Just like my wife, nangishaya yena futhi ngishaya mina, nangihlubekela futhi ngihlubeka mina. This is the relationship to this unknown God efuna sibe nayo. Labathanda abantu base-Athene bebambekile anguNkulunkulu ongathi waphathi, they had no relationship with him because labo labamatiko yena uyatimbula kubo. Ngawo ngamphoso Paul bakhanza uNkulunkulu ngatimbule kudzala. The reason why obakhanza Solomon bambeke lapha anguNkulunkulu ongathi, I want to believe ukuthi base sebanika igama after uMpostoli Paulus akubukile, base bayametha igama bathi uJehova Shaya, uJehova Shanga, uJehova Elohim. Base bayamnika igama lekade lihambelana nalokukhulu uMpostoli Paul kade akumbula ngayo. Njengoba nathi siba nemagama lesimnika wona ebhakazini labendawo ngempilo yethu, sisho sithi uNkulunkulu loholalako. Haleluya! Simnika igama according to the testimonies we have. I want to believe ukuthi akagcinanga ukuba kulo unknown God ngempela uMpostoli Paul azamshumayela. Nalomuhla usangateka empilweni yakho, usangamthatha ngalenye indlela ehlukile. The reason why bathandekayo, kwakhuluma umfundisi Sunday yakho athi ufuna sikubalekele kufuqa sifuqele ukukhona uNkulunkulu njengemali. Uma ungekho ku relationship naNkulunkulu, angeke usibone isidingo sekuthi ube committed emsebenzini wakhe. Uma ngiku-relationship nabake mkhwanazi, akamele mfuqwe bafundisi ngokuthi mkhwanazi thanda umfati. Akukamele ukuthi ize kuyiwe ku-marriage counselor, size siyawungena kuma-marriage clinic and so kuma-workshop kuze kukhona kuba in a relationship again with my wife. I-relationship athandekayo awufuqwa nasokiwe ukuthi yena lokufanele ebudlelwaneni losonabo ngalomuntu. Awufuqwa futhi awukhathali, awudzinwa ku-relationship. Asimele uNkulunkulu longathiwa ateke. Angeke sikhone kumele ateke uma singekho ebudlelwaneni lobuphuphumayo naye. Kwesinye isikhathi bathandekayo, sasinziswa siyavuma, samukela Kristu Jesu ukuthi abe inkosi nomsizi wempilo yethu, but ekutheni bemalanga ezisahamba naNkulunkulu kube nentiko letifikayo, safike sakakhombisa ukuthi siyamani, kwafike kwangena imphanzi yashiya lesono. Once kwangena sono, uNkulunkulu uyakudedela nometha ukuthi akechitha sithuke nawo engadzeni yase-Edeni. Once kwangena sono, uyakudedela. God was in a relationship with King Saul, but wala ukukhuluma nenqobathini, wamala, wagcine watshela Samuel wathi tshela lesizwe ukuthi Sitamthandazela kuze kube kunini because ngibalile. Bathandeka lo nkulunkulu ongadliwa lo ongadliwa abadliwa abantu belive thina sesimathi azomhlabeleli bhekani kuye uJesu angumholi sophiwe amandla nanguyena athi uJesu unathi ngamoya nangani sihambe sibone nangamehlo. He has to be known, bathandekayo. Oh, glory to God. Nakhumbula lapho uMpostoli Pawulo uthi ngikhuluma ngalo Nkulunkulu udala izulu nemhlaba, umthatha ubathatha ubamikisa emuva endalweni. Akafuni ukukhuluma ngetinto leti tithelo letitholakala uma sowulapho uNkulunkulu. Ubathatha ubamikisa emuva endalweni uthi ngikhuluma ngaye odalile izulu nemhlaba. Haleluya. Yena lomise indlela yako konke. Ubalanza ekuthenini nanoma nina nitaba naboNkulunkulu bembeleko bani bani bentulu ngifuna kunimikise emuva ekuthenini naku leli phusha leke ngako lembekela boNkulunkulu nabenu asanitshele ukuthi nasingahamba kanye kanye sesiyawungena kuleli altar likaNkulunkulu nakulo ngakiwo yena unemvula yena unembeleko yena unana unako konke. Uphelele utigcine. Gama lenkosi yethu Jesu Kristu malibonga. Kwesinye isikhathi bathandekayo la ubona khona lokho ukuthi awusi awukho ebudlelwaneni naNkulunkulu. Ngiyakhona utamkhohlela uNkulunkulu. Utamkhohlela uNkulunkulu. Ukwakhuluma ngake mfundisi athi don't know ngobheka. Ngathi kuye mama mfundisi. Wathi mama mfundisi, uye kwenteke noma ngokwakhe kwenteka yini? Kwakuthi unikele ngemali ngesiphosiso lemuva. Uthi songaphandle uthi ukuthi bengithi ngijika 10 rand ugcina 100 rand. What can you do? Usakahambe umnikelo kobhalwa. Usakahambe umnikelo usalesombeni. Udiscover a minute uphuma nomnyango. Ngokuthi uyathi yebana ubulale njalo ngisafuna kubhadala emaqansa amasiko. Ukhathi kudala. Bese uyakubona ukuthi ngathi abehle la 10 rand lokhu lokhu vela kulo 10 rand. What can you do? Ayikujalo treasure. Ngathi treasure bengincumile nje kulathi lapho futhi basekhona. Lithi nalo lalo anikele ngenhliziyo lemhlophe. Anikele ngikhulume ngayo ngokugcizelela. Bengicela make ukuthi sesithe lapha sesele seseruvese. Ungenela likhulu ebalangeni ngesiphosiso. It happened to my wife. Wajika lokukhulu 50 rand. Ngasifika lapho emotini. Uyanaka I don't believe myself ukuthi kwenzeke. Uthi ngiyele nga 50 rand. 54 unikele uNkulunkulu. Uthi uyangithulile yaqala. Kunikela le mali ekhaya. Ngithi mina kahle. Sonke le mali uthi ngiyide. Ngithi ubahle kakhulu God will provide. Uthatha ukuthi uphinde uvale. Ngithi ngenhliziyo hayi. God is enlarging the capacity and the territories. Why? Because God, the word is God is going to require a bigger space. Uthi akaze lenhliziyo iqale ngokunikela above 20, 30, 40, above 50. Wamshiya 50. And that offering bekunganikelile kwanikela moya ingcwele befuna ukumbona ukuthi utasikhulila kangakanani. Ngikhuluma ngento omlelele abazalwane. Abenalo ithuba make mkhwana sethenini abone make yona isister hey bona ke lesister umshiko ukuthi labana. Siyakugqibela i-50 rand. But wayekela. Lolu vala siko ukuthi abefisa ukwenza wathuka. Luthando lalokuthi i-relationship njengenkosi iyakhula, itawukhula ngisho naku-commitment yethu. Itawukhula ngisho naku-commitment yethu. Akumkhohlwa bakwebane athi kuNkulunkulu, athi ngoba uNkulunkulu uthi let us be sacrificial in everything. Let us be sacrificial. Kunelive lithi nasekuxoxeni khuthalela kungena, khuthalela kungena, khuthalela kungena. Nasethandeni bazalwane, khuthalela, khuthalela, khuthalela. Lithi khuthalela kungene, kungene, kungene. Lento le angeke kube inkinga nasona lothando soluphuphuma phakathi. 50 rand itabalide kumnikela. Kumfaka nje sishe 50 rand. Umfaka kunakalisile enkonzweni labasha, ungabe nasadela. Why? Because you are in a relationship, you have this intimacy with the Father. Bantu ke sibabona ngalokho. Asibaboni ngokuthi basiprofetha lokho lesikwatiko. Bashaya isikhombo singi prophet. Asibaboni ngalokho. Ngoba uthi Jesu ngiqinisile ngithi bekubalokho anginathi. Ngiko-ke incwadzini-ke yaMateyu khona babuta bathi sitshele ukuthi esikhathini ekugcina kuyabona uthi qaphelani baprofethi bema badukisi usiqaphelisa ngale lendawo qala afika ukuze singakhona ukusibona isikhathi ukuthi Jesu usosemnyama. Lelo qolo bathandekayo isikhathi isikhathi ulanza ngabasebudlelwaneni naye. Uma livi laNkulunkulu lithi ungavela thina siyafana naye kurenje kuyawunamathela kule khathi leyo uqhamuka ngayo ngelifu kuyawunamathela abasebudlelwaneni naye. Angeke kwenteke ungene esulwini ngeliphutha. Uyangena abantu lebe basolo basebudlelwaneni naNkulunkulu. Bathandeka kuyenteka lokuthi umkhonte uNkulunkulu ngamandla. Uthi uMphostoli Pawula ngifuna mati yena nemandla akhe nekuvuka kwakhe. Athi Moses, Lord, show me your glory. Now the question is, how dare Moses? Nina solo nina lomsebenzi ongaka naNkulunkulu akathanda. Akathanda. Naloko sibona hlala lezuthango sasha sangapheli. Naloko sasha sangena ekhwapheni saphuma simhlophe sinomxholo sabuyela kuze ukuthi saphila. So another so now it comes to the point ukuthi uNkulunkulu asithi sesimati because of when imisebenzi ngempilo tethu angithi. We cannot stand on that ngokuthi hayi uNkulunkulu uyangathi. Uyangathi. Because ngibeke isandla umuntu waphila. Sikhohlwa konke bathandekayo. Silu sithulele lokupha. Why? Because asifuni ukulahlekelana nale relationship. Le relationship bazalwane is the center of everything because you will never you, you can't serve God ungekho ebudlelwaneni naye. Yikho ke leli laNkulunkulu lithi babahamba nababili. Bangavumelani. Angeke. Yikho ke leli laNkulunkulu lithi inqono ithambo lemiqu mithathu noma mibili. Mithathu. Why? Because ayisheshe kanjani? Ithabuka. So we need bathandeka ukuthi sibe in because the person that you are in a relationship with lo muntu loyo angakuthi use-Asia use-Europe ukubuwo lo muntu loyo uthi lendisa ulihlala phasi komcabango ukuthi nam offer ngiye Africa kunemuntu lendlela lena. That is why it's like God was leaving the angels, the seraphim, the cherubims, ashiye kuhle isihlalo sakhe senkosi ehle ehle ekupholi kwelanga ayawufuna ukuxoxisana nemuntu. Ngikhuluma ngoNkulunkulu ongathiwa lapha ebusuku. Lo Nkulunkulu ongathiwa ungamati nawe usangamati. It's like George, it's like James lana. Uyayibona le tinto tenteke ngeke ngabusiswe baba wakho uyabona kwanza ifuyo kwanza yonke into. But uthi uyathi as much as ingcebo yanza but inkinga angimati lo nkulunkulu wababe lambusise ngaye. Uthi hayi khona. Kufuna kwetele konke ngisheya. Umfula iJabhoke. Kufuna kwetele ngifuna umati ngifuna kubambana naye. James lapha was not looking for an, for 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 a blessing lenjana eyayiphamba bhuti wakhe eso but abesafuna naye blessing yokubhalwa encwadini yempilo because sibusiso lokungisona ngokuthi wadala naNkulunkulu. Asibuke.